Wama ube uhle bandleni lenkosi enkulu yaMnazaretha. Ngawe baba. Ngozama. Abantwana benkosi enkulu yaMnazaretha unyazi lwezulu. Ngicela ukubonga uNkulunkulu wobaba bami. Abangithumile ukuba ngize lapha emzini wathembelisayo. Bese uthi umlungu azizulule mangikhuluma indaba yawo. Ngiyacela ke umnimandla wangu ukuba ukhuluma yena anibizileyo kumakhulu amanomhlaba. Ngoba uyazazi ukuthi akhona yena. Ngoba ngimlapha nje mina ngiphethe lutho lwami. Kodwa ngiphethe izwi lengithumileyo. Ngiyacela umnimandla wonke ongithumile kini ukuba ngikhulume enifuna nina enizokubona abanijabulile. Ningaphumuli abanisokola ukuthi ngiphathe kabi. Ngiyabonga kulo ubengifundela umthandazo weSabatha. Ube kuhleke nakuye. Ngethunyiwe lapha kule nkundla engiguqi kuyo. Kodwa malelwanga amazwi ezokhuluma. Ezokhuluma uzofika kimi. Ngicela yena onamandla onke kwangiphe lokho kufanele nina uba nikulalele. Indaba enkulu esinayo lapha endlini esibuthele kuyo ukukhohlwa. Ngoba silapha nje uningi bethu sonke nalowo muntu wangena kule nkundla ngesango lakhe. Uyazi wamletha wamfana usangangena ngalo lapha ehleni baMnazaretha. Ebese fike sebona abengakulindele ukubona. Bese ekhuluma ongambizini nongamthumile. Masingakhohlwa ke izinto ezasiletha kuleli bandla laMnazaretha. Ngoba kuyothi lokho ukulethele lapha kule nkundla usiyawu usengilibele singikhona bese uyavukela usubona izitha zakho. Kanti isitha sakho inhliziyo yakho ekuthuma ukhuluma amanga noma wakhe amaqhinga athile amaba ngadinga ushembe. Ithi inkosi yayo ngelinye ilanga lapha emsini nasebuhleni mina kini akho lutho ngitshela lona mina ngoba nina izolo lihlezi nobaba omkhulu wanifundisa baba omkhulu wanishiya kwasala umfowethu ilanga wanifundisa imithetho yaleli bandla wahamba manje nizokhuluma ukuthini mina kini eningalwazi yona.
ithi inkosi inyanga msana uba ngothathekile angibonanga ukuthi isho ukuthini inkosi mesho njalo sengiyabona manje singothathekile ngoba sijena nje singaka nje indaba yokuthatheka manje sifike ngaphansi kwale nkundla sibona ongcono nongengcono bese yalandela yingakho lo ungafanele ukuthulele ibandla uyincike kimi njengomthetho wangenkolo yakho ngoba la kuphela khona inkolo yami neyakho iyophela usulahle ulelungelo lakho ngoba uncike komunye umuntu kanti ukhona umuntu ozeyuke ngabo uncika kuye oNkulunkulu wakho unyazi nezulu ngoba lona ulahleki ulahleka kuphela kakhulu lapha ezikhundleni kusengozini kakhulu lapho ingozi inkulu khona lapho kwembuka kwembethe khona ngikhuluma nje namhla singaze sasingengaka kodwa akekho file phakathi kwethu ukwembuka mani ngakhohlwa manje zithi izinto ezaniletha la ekhaya ngoba silapha nje na omunye waphathwa izinyo bese lapha ekhaya baze feka sekhohle ukuthi walethwa yini lapha kuleli ekhaya useshaya imithetho yakhe engesiyona eyamkhipha kuwesa kuleli bandla sisengozini ke ngalokho owesibili manazaretha amahle enkosini lokho esiyikho uthando omele sicele kushembe asakhele lona uthando lokwasisana nokunakana ngelinye ilanga umshumayeli ehamba phakathi kwebandla noma emphambi kwebandla bese umshumayelana ungaze abe umshumayeli njengoba ungumshumayeli ngoba usamfundisa umshumayelana kanjalo nomkhokheli sekumkhokhelana uzumbalela owaziyo wena ngaye uzukhohle ukuthi umise ushembe phambi kwakho akufundise akukhokhele ingakho lokho inkosi inyanga esulithi umkhokheli namhlanje ungaphakathi kwakho uNazaretha nomshumayeli ungaphakathi kwakho umshumayeli nomfundisi ungaphakathi kwakho umfundisi zifundise wena uzikhokhele wena uzishumayeze wena ungalindi ushunyayezwa ngomunye umuntu lokho kuyiqiniso uma into ayifuni unika yona awasuke emuwela kodwa uma into ithanda owe uyibaba uqala ungakakuniki yona namanje uma wasuyisola wena ohambeni lwakho olubi noma akunathini umshwana phambi kwakho umzwa kodwa okuhle ukuthi uvume uzikhokhela nokusifundisa wena khona konke inkokhelo nentshumayelo isa kuwe usuyilalela ngoba unakho uyisola uma uphazamile akhona amakholwa esontweni bekukuhleke sinake indaba kaShembe base yithini emakhasa iqala sathi sesiyayikhetha inkosi yamaNazaretha uma usuyikhethile uzoqala ubona izici uzoqala ubona imkhuba ungazibheki wena luthuthi ngongayilanga ungaba ususugomelo wesonto mfowenu susuko lakho isokuqala usho uthi ngokhona lapha luthi uthi ngolumlapha phambi kwethu lithi ngelalo liparish intova lapha ekhaya na iparish liningikhona lapha phambi kwakho front line usho uthi ngolumlapha phambi kwethu sisekhona esontweni uma la lingaqinisile ukuthi ngoba befundisa kule nkundla ababemi lapha ngalezi nsuku abekho inkosi yalibona iparish elikhona ubagcotshwa baleli bandla ngikhuluma ngathi ngelinye ilanga umshumayeli kwamshumayelana noma ukhokhela bomkhokhelana noma umfundisi bomfundisana ungabe umfundisi ungabe umshumayeli ungabe umkhokheli kuba ngayinto khona ngelinye ilanga kuyadala lokho wena mphathi ngoba abantu baphethe bebadala baphathe njengeyingane ungabahloniphi ubana kusesikhundleni wena phezulu umkhulu kunabo bese bekubona phansi kabantu uma ufuna ukuhlonishwa ayihlonishwe yokuqala bese belandela abantu ngoba uyasihlonipha
Kodwa uma wena uyihlova bazokuthatha njengehlova nabo bantu bakuhlove bangakulaleli ngoba wena uhloniphi. Kuleli banda kukhona abakhokheli abancane baphethe amakhosikazi amadala kodwa bakhaca njengey'ngane. Kukhona abashumayeli abadala abefundisa abancane bathathe abashumayeli baphansi njengey'ngane bebadala abashumayeli kubo bengoyise. Uma kunjalo esontweni akuba khona ukubamba ndawonye ngesandla nangomlomo nangokukhuluma ngoba kukhona ukwehlukana okwayana phakathi esontweni. Phumani bagcotshwa ekoyeni abantu manje baphethe ngoba nakho nibakhulu nina. Ibandla liyabonakala. Kodwa uma uniphethe kahle umuntu othola umsinda umkhokhela ebese ekhumbula umyalezo wakho ohloniphekile bese kuhlonipha. Mawungathanda ukuhlonishwa mfundisi wena ungahloniphi. Mawungathanda ukuhlonipha uhlonishwa mshumayeli wena ungahloniphi. Kanjalo nawe mkhokheli ungathanda ukuhlonishwa nokwazi ukuhlonipha. Ngoba uphethe ezona ingane uphethe abantu abadala. Abanye bangaphezulu kwakho badala kuba bakusala. Naba ngowela imbala uzathe omnye akusiyona umuntu omdala lo omphatha nohlobo nami ngizokwenza lokho akwenza kimi. Kanti kusuka kuwena mshumayeli noma wena mfundisi noma wena mkhokheli noma wena mvangeli awukwazi kuba nolimo oluhle phakathi kwebandla kuphethe. Labo bantu sebaphetha kusifona bethu noma abenu kodwa abantu bakashembe futhi abezile kithi singekwazize ngalutho kodwa ushembe uzobasiza. Amen. Ngakho-ke masikhothamelane uze ibandla likaShembe lihambe kahle uze umthetho kaShembe usebenze kahle phakathi kwethu. Ezinye izinto zonakele phakathi kwebandla ngenxa yokungahloniphani. Uthi noma usenomthetho oyiwo bese uthetha umuntu ngale ndlela nawo oyiyo yokonakala. Kunjalo maNazaretha. Uma uthanda ukwenza into enhle kuwe nawe yenze komunye umuntu. Abanye bathi izandla ziyageza ngaleso sizathu. Kodwa uma unganakho lokho wena nawe abantu bawenza lokho okwenza kubo. Sikhona esontweni. Siyahloniphana nje. Uhlakazelelwa liphuma sihloniphana maNazaretha. Ivelaphi inhlaka phakathi kwethu. Uvelaphi uhlebana phakathi kwethu. Asiwayeka manje esontweni. Amanga abulala, amanga umthakathi. Uma uphatheka igama lomteseso lo muntu aphinda kuhlezi nangaphambi kokusasa. Ngoba wamphatha kabi. Akuhloniphanga. Awumthandanga. Elithethiwa yecala ayetha lino aselithethiwa
asivume ukuthi uShembe uNkulunkulu. uShembe kubona la singaboni khona. uShembe wazi singakwaziyo thina. Uma siphuma lapha ya emsini wamakhosi asemaqadini uthi wakusembeka siya lapha ehleni. Yafika inkosi yazo yakhe stay lokhu isiflat. Yahlala kuso. Ethi mayiphuma eminyango ithi sisezisami lesi. Lokho ngiyakwazi lokho. Uma namhla ungabalite izinto zakhona lapha ekhaya zingaki. Yazibona inyanga ezulu zingakafiki. Yathi lithi istairs ishis flat. Esingesihle futhi kwinto ofihla ikhanda nje. Yathi iflat sami lesi. Ngakho masivuma ukuthi uShembe uNkulunkulu. Sivumela ngemisebenzi yethu ethi uShembe uNkulunkulu. Kungabe imilomo kuphela ethi uShembe uNkulunkulu kodwa izenzo ezithi akusiyo uNkulunkulu. Sifanele kwasibabazi uShembe nasulinye ngothando olulodwa ohlangeneko. Angijwayele ukukhuluma isikhathi eside. Sizohlala phansi. Ngifanele inkonzo engiphiwe uNkulunkulu uma sekuthi mangime ukukhuluma. Kodwa mangasali madoda kithi, makhosikazi kithi, intombi zakithi ukuthi unyaze lo uNkulunkulu. Amen. Unyaze indlebe yalo izwa ukhuluma okude nayo osacabanga ngoba siya luyakwazi. Uma ubheka lapha emva kwami ukhona imoto enkulu emlapha emva kwami enhle dlula yonke imoto lapha egcekeni. Nalezi lapha esicabeni azilutho kunale moto lapha emva kwami. Zimbe zonke la moto inhle lengisho. Uma ngifika 2015 ekhaya lethu oPhongolo inkosi unyazo luphuma luhlala lapha eminyango. Safika sanikela ngabe ethi imali yo12 rand aleyo mini ngabe kuthula ngathi baba ngiyahlambuluka. Wathi inkosi kubusise. Ngabe kuthe ndawo ngathi baba ngicela ukuphila. Ngabe ngisemkhuhlane wombika kakhulu njalo engizwa namhlanje. Wathi inkosi kubusise ngathi ngenhliziyo baba ngicela imoto. Kodwa imali anginayo. Angisuhamba ngohlapha enhliziyo khona. Yasuka inkosi ekhaya lethu yazokwenza umhlangano lapha wathi umbesabe. Ngidlula ngasekhaya ngidlula ngaselapha eThembelisayo. Yafika inkosi eThembelisayo. Ngaya ngaleyo mali njengaleyo mali. Ngafika ngayibeka imali ngasho ngolulanga. Ngacela imoto enkosini. Nenhliziyo sengiyibekile imali engicela ngokuphila. Ngathi baba cela imoto usho ngenhliziyo kodwa imali anginayo. Ase suka ngihamba. Nawe hamba uyocela. Ofuna uShembe ukuthola. Kodwa ungamlingi. Ungamlingi ukuthi ake ngibothi lokho akwenza umthetho owenza la kimi na. Ngiyakhumbula nje sasilapha emsini wakhe kwasini elinye ilanga. Ithi indoda kimi cha baba umshumane ngizwile ukuthi inkosi izofika ekwasini. Ngifuna ukucela leli demon. Le ndoda yayigula esifike eThembeleni sicela umthandazo oyithandazela izinsuku eziningi. Yenza lula. Uma isizwa ukuthi baba uzalapha ekwasini singifuna ukuya ngiyocela idemoni kaGwayi igwayi ufuna awufuna ukuyeka kimi. Ngathatha imoto ngahamba ngayekwasini ngabona sifika indoda. Ngaleyo mini inkosi inyanga yezulu yashumayela yathi thina boShembe uma uhambisana nathi kahle uzobika inkinga lapha onayo noma uphethe isibhobo siphela ulapha yakude. Uthi ufika lapha ithi uzothi awubeka uhlungu lapha baba bekula sewuhambile. Uthi kodwa uma ukhona lapha singahlali khona kahle nawe uzofika lapha phambi kwethu
nakho lokho obekulethe kithi uzocela ongafuna ukuba kukuyeke ngoba khona basengazwani khona washumela ubaba enyanga ezolo ngale shumela ngalolu suku wafana inkonzo wawisa wathalele base besondela abantu bezonikela yafika le ndoda shama phakathi baba iphethe ubhoko uvume uma nguyeke nguphethe igolo ephaketheni ithi ndoda mama amaphakathi phela onke abantu safela ugwayi yazi inkosi inyanga ezolo ngomlomo inkosi kusihamba uphinde ubhema ugwayi usulahlekile ugwayi size hamba emhlabeni aphinde ubhema ugwayi leyo ndoda ngakho ungamlingi ushembe ukuthi uyocela ngoba umlingi wabona esiza umthetho emphi imoto khona imoto lapho ngaphandle inhle ngafuna uyithanda nawe ngoba ngikhuluma nje le yakho ngibona isiphi njengoba ngithi nje imbe yakho inhle yakithi ngoba ngeyami ngayiphiwa unyazi khona lapha ekhaya ngathi ngiphuma ekhaya siyombeka lapha elisiwe inkosi unyazi ngifika la ekhaya ngasingawuthola umkhondo wemoto awungathi kulela garage zikhona zile imoto oyifuna kuzimbili ngathatha enye indoda ekhona lapha ngisahamba saya lapha kulela ndlela yafindela lathi nansi ngabona ngiyibona uqala ngathi afuna enye yathi khona ngale eyadini yayingekho imali kodwa ngonyazi ngayithola nazi ngihamba ngayo ngakho unyazi luneni mandla onke luneni mandla onke lawo mandla owafuna kuyawathola unyazini ilawo mazwi engithi mangikhuluma sengigcina ngonyazi ngoba umsebenzi walo nanku phambi kwami ugcinile emsebenzini yonke ebikade ikhona lesithi isibhalo mesabela uJehova zona ngezulwane igcina imithetho yakhe alobele yona ngeJehova nginceke kuMoses kuze uthi umsakweni wamukele uThixo wenkosi nabe njalo ke nakithi masimesaba uJehova olunyazi lwezulu mangime kule ndawo semnandi nje ilawo mazwi ushembe olunyazi owunike ngoba ungakhulume kodwa wangiphathisanga ngomlomo wenyama umlomo womoya onikele ukukhuluma ukukhulumayo sengathi ngoba uhleke kithi inkosi busise lokho ekuswile